Lemnyezane bengiyithwele izolo namhlanje iyangisinda ngihlulwa nokuyiphatha. Bengiziqhenya ngayo uma ngihlomela impilo namhlanje ngizinyeza ngayo angithi sengithukwa ngayo. Obekukuhle kimi izolo namhla kwehla inyembezi mangicabanga ngakho. Ngahlukana nontanga betha siyofuna amatoho. Ngathi mina ngiyofuna imfundo engcono ukuze ngithole umsebenzi ongcono ngishintshe isimo sakithi kube ikhaya elingcono. Kodwa namhlanje noma ngingathole lokuphakela izinja itoho inqobo nje mangizothola imali ngoba nasezitolo bathi abakwazi ukungiqasha ngifunde kakhulu noma ngithi ngiyafihla bachofa le mshini emkhulu iveze konke ngami. Mina ngisenandaba nempilo engcono ngoba isizwe asinendaba nokuthi idleni inqobo mawusuthi. Isiyoxola lensizwe engizalayo eyathi izele insizwa mayizele mina ayikho into engiyizele emhlabeni baba ngiyahluleka ukukwakhela umuzi. Isiyozama lensizwe engilamayo iyona oyoziqhenya ngamandla ayo nami ngiyabona iyona ezamayo. Ngiqhwiza umentshisi ngishisa lamapheshana namajazi amnyama mhlambi wona nomthe